Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Sanibonani babukeli, kusaseyilwe i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazi nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje Nkosi yami senekelwe udaba mangingachithi isikhathi manginilandele lona udaba nizwele mathupha. Luyisima kanje udaba. Sanibonani eMafeking. Amanyala enzeka nsuku zonke. Amanyala-ke akuwona awezinto ezifaka ucansi kuphela phakathi. Kodwa nje into othi uma uyilalele uvana unyakame, uvala amakhala. Iyona-ke into leyo eyamanyala. Kusho ngelinye ilanga ngangiye-Cape Town. Ngigibele nje ibhasi engike ngize ngiyibize ngegama kodwa uma uyibukile umbala wayo ubu-orange, yellow. Ngayigibela-ke le bhasi, ibhasi othi uma uyigibele Nkosi yami uhambe kamnandi, uhambo lwakho lube mnandi kakhulu. Hhayi empeleni lefika ilanga lokuthi ngihambe. Imlo ngikhatshwa ubhebe angithatha ngibeke ePark Station. Ngilibambe ibhasi laliphuma 7:30. Hayi ngilibambe. Hayi-ke Nkosi yami ngizihlalele kamnandi ngithe zava ngasithi isitulo sami ngasiphushela emuva ngalala kamnandi. Ngizifakela ama-earphone. Ngizihlalele kamnandi ngizibukele uTikTok Nkosi yami. Ngicabanga ukuthi ngangihleli kwisitulo sesithathu uma usuka ngasemuva. Hayi-ke ngithe ngisahleli kanjalo nje. Sasingekahambi mani ibanga elithi sasihambe boma-2 hours. Kusebusuku. Ithulile madoda endleleni ilokhu nje kunqa nje kancane ithi. Hayi ngithi hayi sukanene madoda hayi. Yabona manje siyawacanda amathafa. Ngezwe itoilet malikhala lithi godlo. Hayi zithulele nginganaki lutho. Zithulele lutho. Uthe mayiphuma umuntu obengena etoilet. Hayi. Kwavene kwavakala iphunganyana ngithe manginyakama ngithi mangikhipha ama-earphone ngibheka abanye abantu sengiyabezwa abantu abebuye yohlala phansi lo muntu. Hayi emva kwalokho azange kusahlaleka kamnandi ebhasini. Lavene lanuka lonke ibhasi. Uvane washiya uthuvi lwakhe lonke loya muntu. And futhi mawuthi uyayizwa lento uyeza ukuthi hayi lo muntu ngathi ubephuza isitawuti lona. Uthe mayiqeda kuphuza isitawuti wadla amasi. Uthe esadle amasi enjalo wadla namaqanda. Hayi ngoba ngiyazi mina leya nto. Sahamba-ke Nkosi yami siqeda kudlula igaraji. Lo muntu ukuthi wayengaphumanga ayotoilet egaraji angazi. Hayi lehambeke ibhasi lihambe. Njengoba odriver bebabili nje ezeke lo munye azoxolisa athi uyaxolisa. Sizoma egarajini elilandelayo. Hayi yadonsa nathi akunuki ngaleso sikhathi ebhasini. Abantu balobe ekhalile. Abanye ngithi ngiyezwa sebeyaphalaza. Sebephalazela amaplastiki. Kunzima. Abanye sebenyukelwa ama-high blood, omagogo nobaba omkhulu. Hayibo, abanye sebenyukelwa ushukela ngithi wazi wasenza umuntu wenkosi. Usethulile-ke Nkosi yami usekutsile. Abantu babuza ubani kuyakhonjwa kuthiwa hayi nangiya lapha kulesa situlo lesiya. Hawu
Hayi nangempela kuyofika ke garage ke kwehliwe kuvulwe ke lamafastela ukuthi ke kufanele ukuthi ukushaya umoya Nkosi yami. Sahlala lapho into yenza boma 30 minutes. Hayi uthe mayibuya udrive ethi mangene sethi angeke ume kancane drive hayi. Khawusengezela omnye 30 minutes ke ukuthi kuphela le yanto lapha yana isathi ukuhlala. Sani masiphume masingena. Ayiseza ukuthi hayi kona kuthanda ukudamuka kodwa isakhona lento kwavalwa. La hamba ibhasi. Hayi ngathi vani ihlusho ukunyakaza kwebhasi kusho njengoba linyakaza ibhasi liyakushake lo yaku liyanto lapha yana. Shake it ayabuya ngamandla kwathi ifuqu. Ngazithatha ngazifaka ezicathulweni zakhe lo wabhuti. Tema ezifaka ezicathulweni zakhe ngacabanga ngithi ubabe kuyimi. Kufanele manje phela kwayena waze engasazithandi kulela bhasi. Kwakungathi ivuleka mhlaba ngingene. Kwayizisola nokuthi ubelithathelani lo la hambo ngokucabanga kwami. Nama ngazi into engangiyoyithini. Hayi la hamba ibhasi la hamba abantu baphinde bakhala la yoma futhi kwelinye igarage kwaphinde kwavulwa amafastela. Sangena futhi sekudamukile malinyakaza futhi yaqala into phansi hayi wagcina sesukuma wasukuma wathe bahlala hayi ngiyaxolisa man bengingaqondile hayi man fuseke usho sosinukisela hayi bahlala hawo ngiyaxolisa Nkosi yami bengingazi ukuthi kanti kuzoba kanjena mina bengizitshela ukuthi liyaflasha leli toilet. Ngiyaxolisa kakhulu bahlali ngiyazi ukuthi sengiwuhlukumezile umoya wenu kodwa bengingaqondile washo ehlala phansi. Hayi ngiyathemba ayisho kwabangconywana ke maseyikhulume nabantu kodwa abantu babengayizwa kahle indaba yakhe. Kuthi awu amagarage engaka why ungabhoshanga egarage sozobhoshela khona la ebhasini. Uyabona ke manje thina sesahamba kanjani hayi sifunele enye ibhasi driver sehlezi usimisele lenye ibhasi. Hayi abethu driver hayi phela ayihambi kanjalo. Ayihambi kanjalo ibhasi nebhasi line date elibekele ukuthi liphume ngayo. Sahamba kuhambo nje labalubi kanjalo ke manje umuntu engasahlalanga kamnandi labalubi uhamba umuntu wazi wayofika. Hey ngagcina lapho ukugibela amabhasi. Hayi manje sengivane ngizibambele indiza ngithi ngiyofika siyabonga.